Sanibona zamani Zulu Nation. Welcome to another episode of Zulu Every Day. Namhlanje sizokhuluma ngenye video ye Daily Dose of Internet. I-channel engilithanda kakhulu. Okay, asiboneke. Started nipping at this water buffalo, so it ran into the water. Ima, ngizothi kancane. Nangu umuntu eseshaya ama-backflip maningi. Wenza kahle kakhulu. A pack of hyenas started nipping at this water buffalo, so it ran into the water to be safe. Okay. Ima angithi thina siphuma eMzansi Africa, eNingizimu Africa. Siyazi ukuthi le ayikho i-water buffalo. I-buffalo nje. Khona i-waterbuck ne-buffalo. I-water buffalo enye into. Le i-buffalo inyathi. I think there's actually a car brand called Nyati. Maybe one of the taxis, the taxi brands. Have a look for that. Comment below if you see one. So Inyati. Bese khona izimpisi ezintathu asiboneke. Yeah, impisi eyodwa, izimpisi ezimbili, ezintathu. Nazo zintathu impela. Oh, zine. Khona izimpisi, hyenas, izimpisi ezine. Lezi zimpisi ke zilambile, zifuna ukudla. Zifuna lo McDonald's nje, hawu. Manje zifuna ukudla inyathi. Kodwa inyathi ihlakaniphile. Ithi nje, awuthi ngibaleke nje. Ngime emanzini. So le nyathi iyabaleka, iyama nje, iyalinda emanzini. Ngoba lezi izimpisi azikwazi mhlamba, angazi. Azikwazi ukubhukuda. Ziyalinda nje. Asiboneke. Ho, uyahlala nje. Iyahlala, just sits down. Inyathi iyahlala nje, ethi okay. Ngizolinda. Nina nizolinda, ngizolinda. I'll wait, you'll wait. Angazi. Back in the 19th. Nazo-ke. So le nyathi, this buffalo, le nyathi ihlakaniphile kakhulu. Lezi mpisi azithandi, they don't like, azithandi amanzi. Kodwa inyathi ayinandaba, it doesn't mind. Amanzi ayinandaba nje. Iphephile, it's safe emanzini. Okay, ngizokubuza kancane. So wena mfundi, let me just do this. Wena mfundi, wake waya Kruger National Park? Yebo noma cha? Mina ngiyalithanda kakhulu iKruger National Park, nemfolozi, nemkhuze, Pilansberg, ama national park akhona mahle kakhulu. Ukhona izilwane, animals eziningi. Kodwa khona ne Kalahari National Park ne Etosha. I-Etosha National Park Namibia. Mina ngithanda le kakhulu. Mnandi kakhulu i-Etosha National Park. Futhi wena uthanda siphi, uthanda siphi isilwane? Uthanda amabubesi noma uthanda izimpisi, hyenas, uthanda izinyathi, uthanda izindlovu noma uthanda ini? Uthanda obhejane, rhino? Mina ngithanda izindlovu, elephants. Kakhulu. Ngithanda izindlovu kakhulu. Zinkulu kakhulu. Zithulile, ziyahamba nje. Zinomoya, they've got a vibe, spirits, zinomoya phansi. Ngiyazithanda kakhulu izindlovu. Wena uthanda siphi isilwane? Ungasho ngithanda inyathi, buffalo, noma ngithanda ibubesi, lion, noma yini.
Okay, so as recap, let's recap here. So khona izimpisi, there are hyenas ezine ezilambile, which are hungry. And nenyathi. Hayi water buffalo. Khona buffalo, water buck. Cha. Zihlukile lo. Water buffalo enye into. Cha, le nyathi, this buffalo iyabaleka, it's running away. Balekela lezi mpisi ezine ngoba lezi mpisi ezine zilambile, zifuna ukudla inyathi ngoba inyathi imnandi, it's delicious. Inyathi buffalo imnandi kakhulu. Ngeke usinike singaboni isalukazi. So delicious. It's an old Zulu proverb. So delicious that you wouldn't even share it with an old blind lady if she was sitting next to you. If you were busy eating something, num num num, and there's an old blind lady sitting next to you, she's sort of none the wiser. She'd be like, "What are you eating there?" "Ay, lutho gogo, ay, ipapa nje, just pap or whatever, just porridge." So that's if something's really delicious. You wouldn't share it with anybody, even an old blind lady. Nazo-ke, ngiyabonga kakhulu bafundi. Ngicela ni like, ni subscribe, ningithinte ku Facebook, ningilandele ku Facebook. Ngiyabonga kakhulu. Salani kahle.